Ngiyanibingelela Ningizimu Afrika, ngiyanibingelela ke bantu bakababa, bantu baseMzantsi Afrika. Umongameli wenu Ngizwe umlando womchunu. Onibingelela njengamanje. Njengamanje ngila etshozini la kade kumenywe khona imeya umathe ke izolontsha ke iprogram enkulu kakhulu. Umeya wethu ubize mina lapha ukuthi ke ngizoba ingxenye yento enkulu kakhulu umlando la hlanganisa khona amadoda ethi awakhuze lezi inkinga ezenzakala etshozini nasamkhanya kude namafethelo la kutholakala khona amadoda nje ebulala abafazi, amadoda nje entshontshe imoto eyiweza ngaphandle. And ke nayo yonke leyo nto leyo nje ikhombisa khona ukuthi sinabaholi abasukumayo ukuthi bekwazi ukuthi ke balwele izwe labo, balwele indawo yasetshozini esihlule bonke abantu ukuthi ke ilungiseke. Siyathemba ke baba ubuholi bakho njengemeya umathe yakhona la etshozini ukuthi khona umehluko ozowenzeka, nami umcimbi namhlanje ngubone ube impumelelo. Kodwa ke uyimpumelelo njalo umcimbi namhlanje ngithi ke kubantu baseNingizimu Afrika, inhloso yami yokungena live njengamanje ngizobika futhi ngizokhala ukuthi silahlekelwe siyiNingizimu Afrika, silahlekelwa ke inqalabutho. Makhulunywa ngendaba yomuntu oyinqalabutho, kukhulunywa ngomqambi webutho. Isenzo leso uqamba yisenzo, bese kuzothi ke ibizo umuntu, bese kube ibizo lomuntu kuthiwa ke inqalabutho. Inqalabuthokazi ke lena ke umama uJesse Duarte, ngoba ungowesifazane ongena esigabeni sokuqala sabantu besifazane abakwazi ukulwela ke izwe laseNingizimu Afrika, baphinde baba ingxenye yokukhululeka kwayo. Ngithi ke njengomongameli wamabhinqa, my fellow South Africans, ngithi kini angikwazi ukuthula ngithalalise ukuthi iNingizimu Afrika ilahlekelwe umama uJesse Duarte oshone eintathakusa zangesonto, waphinde wangcwatshwa ngalolu langa langesonto okumhla ka-17 la okulandelwa khona usiko lwesisulumane lokuthi umuntu akagcinwa kathi. Umuntu mayesephumule uyaqhutshekwa ekuthenini akwazi ukuthi aphumule ngokuthula. Into engisho ke Ningizimu Afrika ngithi njengomongameli wamabhinqa ngidlulisa isikhalo esingangatshazwa ngomama uJesse Duarte obe yisekela oqale waba ishoshovu nje sikakhongolose elwa ekuthenini izwe laseNingizimu Afrika likhulule usukela ngesikhathi sobandlululo ubevele khona awayona nje ichip khona. Kodwa emveni kwalokho into egqame kakhulu kuyena esikhathi ke la izwe laseNingizimu Afrika libheke ekuthenini likhululwe ngokwezwe ke lapho uMandela axhawulana khona nezitha ke uthi leli izwe likhululwe, utholakale umama uJesse Duarte eba yelinye lamanxusa asemazweni angaphandle, waba yinxusa laseMozambique ngenyaka yama-90s. Emveni kwalokho wasiqhubeka ukuthi aphinde futhi aqhubeka zabalazela umbuso waseNingizimu Afrika, uke waseva njengomunye wabaholi besifundazwe sase-Gauteng kwi-province. Waphinda futhi umama uJesse waphinde waba ingxenye yokuphathwa kukakhongolose esigabeni so-Deputy Secretary General ngo-2012. Waphinda futhi wabuya nango-2017. Ngo-2017 ke uphathile lapho emveni kwalokho uzokhumbula ukuthi ngonyaka odlule uye wahlatshwa nje ukugula ebele kumbamba lapha wagcina ke ekumenele. Ngakho ngithi ke cha, umndeni wakaDuarte awududuzeke futhi ulale ngokuthula umama uJesse Duarte, futhi wazi ukuthi uzeleke iqhawe, ukhulisa iqhawe elanikela ngempilo yalo ukuze izwe laseNingizimu Afrika likhulule.
sikhululeke nje, her contribution will never go unnoticed. As a president of the Bhinqa Nation, ngithi kini kubalekile ukuthi sikhalisane, siphilisane nanoma ngabe ke sinama political opinion angifani. Ingakho ke ngithi ke mina iNingizimu Afrika indlela engamkhumbula ngayo umama uJesse Edward ukuthi yenze isiqiniseko esingangabazeki egameni lika Khongolose lokuthi njengamanje KwaZulu Natal kuzoba nenkomfa la sibheke khona ekutheni kukhethwe ubuholi obusha. Sibonile ke KwaZulu Natal iba nenkinga. Hawu ithe inkinga sabona futhi ukuthi abantu bakwaZulu Natal bakhalazela uhulumeni wabo ukuthi akabaphethe kahle, abangalalelo. Kwaphinde futhi kwaba ne-COVID. Izinto ezenzekile during COVID, abantu abazange beyinake futhi abangalalelwa uhulumeni wethu kwaZulu. Emveni kwalokho into eyenzekile ukuthi base beyitshengisa ukuthi bangobani njengamanje lapha ngomhla ka-1 November u-2021 bavotela iqembu okuyilona elaba uhulumeni wokuqala kwaZulu emveni kwenkululeko yesizwe, iNkatha Freedom Party, ukuthi iphathe omasipala abaningi lapha kwaZulu Natal. Leyo nto leyo ayiyonto encane, iyinkulumo enkulu kusopolitiki nakumphakathi at large yokuthi akekho umuntu ozokwenza intando yakhe lapha kwaZulu Natal bese eqhubeka nje izinto zibe normal nje kungenzeke lutho. Kuyichilo ukuthi ngempela ukhongolose njengoba uya okhethweni kule weekend uzokhetha ubuholi beprovince. Ukuba kuya ngami ngabe zonke lezi lolu khetho olwenzakala manje nolwenzeka ngoDisemba nani ngabe liyahlela, kodwa ngeke lihlele. Kumele kuthathwe izinqumo ezinqala, kumele kwenzeke okufanele. Kodwa njengamanje we don't have leaders because of all these elections. We got local government election last year 2021. Namanje sinama election aqondene neprovince la abaholi khona befakase ekhundleni zabo. NgoDisemba sinobuholi obukhethwayo bukazwelonke benhlangano ebusayo kwaKhongolose. Ngo-2024 sinobuholi bukazwelonke la iNingizimu Afrika izoyikhethela uhulumeni ofuna iphathe izwelonke. Kudlule iminyaka emibili kuphinde kube nokhetho. Lento yokhetho oluningi ngaka ezweni lethu laseNingizimu Afrika iyinhlamba futhi yenza ukuthi abaholi bethu bengakwazi ukufocusa ngokwanele ekuthuthukiseni umphakathi nasekuthenini bakwazi ukuthi benze iqiniseko sokuthi iNingizimu Afrika iyathuthuka ngaphandle kokusabela izikhundla zabo. Ngicela leyo nto leyo iqashelwe futhi ngolokhozi, iqashelwe ngokubucayi, iqashelwe ngokubuhlakali ukuthi njengamanje abantu abaphethe igeneration yethu asikwazi ukuthi sikumele leyo nto leyo ukuthi iyashintshwa ekuthenini kube nokhetho lolodwa nje olenzeka once bese kuhlukaniswa kudelegate lapha bese abantu bekwazi ukuthi bamove according to the important position ngayo yonke indlela. Into ke eyenzakala ke njengamanje into eyenzakala njengamanje iNingizimu Afrika ibaluleke ngendlela esimanga yokuthi sikwazi ukuthi yonke into yenzeke ngendlela yokuthi siye phambili ngokokhetho lwethu oluhlanganisa isifundazwe nakade nokuhlanganisa uzwe lonke. Leyo nto leyo siNingizimu Afrika iyokwazi ukusibumba sibe imbumba siye phambili. Njengamanje ngani zakwethu ngithi njengamanje njengoba kuzoba nokhetho lwabantu abaphethe isifundazwe sokwaZulu Natal kubalekile ukuthi sikhethe kahle, sikhethe abaholi. Angifuni uqamamanga umndeni wakwaNtuli esifundazweni sakwaZulu Natal esifundazweni sakwaZulu Natal usiphethe kahle. Ubalekile kakhulu ukuthi ukusiphatha kahle komndeni wakwaNtuli. Asinayo inkinga eqembini leNkatha, asinayo inkinga futhi yokuthi lo mndeni loyo
uphinde usiphathe kahle eqembini elibusayo uzwe lonke kodwa futhi ke lokho abakwenze ngendlela ke ehambisana nabo njengeqembu likakhongolose uphinde ubenze njengeqembu ke labo abaphethe isifundazwe kanye nezwe lonke baqinisekise ukuthi ke yonke into ke iya phambili ngeqembu ke labo kusifundazwe ngeqembu labo ke kuyiprovince yakwaZulu Natal nakuzwe lonke. Leyo nto leyo iyokwazi ukusisa phambili isithuthukise njengezwe laseNingizimu Afrika. Ngakho ke kubalekile ukuthi sibheke abaholi abayisici kuthina kule province. Angifuni uqhamamanga mina akaze ngijabule inhlobo njengongizwe mchunu personally. I don't have anything against uSihleze Kalala, but I don't think he's a leader at all. He's not a leader at all. Akini kancane bafethu ngiyaphazamisa lapho bakuthi ngikhuluma nezwe laseNingizimu Afrika. Ngiyacela msweli ngiyaphazamisa ngiyacela. Njengamanje I'm talking to the generation please of this country. Into eyenzakalayo ke lapha ukuthi kubaluleke kakhulu ukuthi sikwazi ukuthi njengezwe laseNingizimu Afrika sineyinqumo ezokwazi ukuthi zisise phambili njenge-country in terms of ukuthi umuntu ongenabo ubuholi kule fundazwe bangamkhethi njengo-ANC. Ngiyaxakeka mina mangabe kunama-slide amaningi angaka more than 10 where they don't have an option yokwazi ukuthi eke basho ukuthi ubani umholi ongenza into eyaphambili nongathatha inqumo ezokwazi ukuthi ezibase phambili njengeprovince. Lokho kukhombisa khona ukuthi this organization is failing to lead us as a province. Therefore fanele bakwazi lokho ukuthi as I said enkandla lapha emthandazweni kababa uNcamalala ukuthi uma ngabe kuba nenkinga kakhongolose kulonyaka fanele bawazi ukuthi lonyaka ongugcina. And as an observer, as an independent person, as umongameli wamabhinqa iqiniso mina ngiyalazi abafanelwe ukuthi bangakwazi ukuthi baqhubeke baphathe isifundazwe saKwaZulu Natal uma behluleke ukukhetha kahle kulonyaka. Doesn't matter their experience, doesn't matter their knowledge, kodwa kusalayo ukuthi iqiniso fanele simele. Bese siphinda futhi kuzwe lonke umama uJesse Twat masimthanda simethemba ukuthi ube umholo omuhle funa benze iqiniseko sokuthi ngoDisemba bafaka abantu besifazane noma bebe babili kwi cabinet yabo le eqondene neANC kwi national bakwazi ukufaka abantu besifazane noma babili. Maye ngabanga umongameli umuntu besifazane kukhongolose akabe noma uDeputy President bese ukuthi ephinde futhi kube khona umuntu besifazane osesihlalweni esithize baphinde futhi bethake ngabantu abasebancane yabo. We are tired of ibhakela the province abantu abalwayo when they are angry and belwe. We are tired and we nationally we are tired about abantu umuntu oyiphuphu njengo Cyril Ramaphosa ukuthi akwazi indezela izwe laseNingizimu Afrika aphinde futhi abe nenkinga ezikhombisayo ukuthi akalindaba nezwe lethu njengeprovince. Ibaleka njengezwe lase South Africa. Ibaleka kakhulu lento yokuthi akakhishwe uCyril Ramaphosa. Futhi ngicela ukuqinisekisa Ningizimu Afrika nonkana ukuthi umuntu omnyama oyithandayo lithandayo lelizwe irregardless of ukuthi kwenzakalani kulelizwe akathenge ama cricket kuzo zonke inkampani edayisa ama cricket noma ngabe wathenga ngo350 noma ngabe yini ngoba unyaka uzohlukana ungakapheli ngoba njengoba nje sidudula le ndoda siyayidudula futhi izophuma izwani ngami ngiyogiya ngize ngivuka isayinyelo no shuthi ngasho uRamaphosa uzophuma ethanda engathandi futhi na kanjani siyaphambili njengezwe. Ngithi ke mndeni kakhongolose yezaqiniseko sokuthi niyamhlonipha umama uJesse Twat ekuthenini nikhiphe bonke laba baholi abangazihamba nabolile niphinde niede ngabantu besifazane abazokwazi ukuthi ke njengoba ebebalwele ukuthi baye phambili bakwazi ukuthi baye phambili. Ngiyabonga.